Sanibonani obingile la igama usenzo akwaZondi Sibongo osebenzise kade encane ke la emculweni kaMaskandi abangamazi ke iculo ethi bayangisabawela naleli ethi bebangaka emhlabeni ukhethe mina uyeke umnikazi nombhalo la umaculo uphinda wacule futhi namhlanje silana eDandi eNdumeni sikwi media briefing ye Dandi July ezoba khona mhla ka-18 July okuyilapho ke kuzobe kunomdlalo khona wamahashi siphinde sibone nengqephu nezinto eziningi ke nje umcimbi omkhulu kakhulu lo eDandi kuphinde kube umcimbi omkhulu kakhulu eMzinyathi. Ngiyafisa ukuzibongela ku Art and Culture qala nje ukuthi njengeciko laseMzinyathi njalo uma ngabe kuzoba neDandi July sengijwayele ukuthola imisebenzi ekanjena ngizoba khona la. Kungaba kuhle ukuthi if u4 amamakhi mhlawumbe imakhi eyodwa ibe nale artist elilodwa laseMzinyathi because thina njengama artist intuthuko okuthina kuba ukungena kwebooking. Jabulile ukuthi ubaba uMC uzile wazothi abathathe list yama artist ala eMzinyathi sekukuthina njengamaciko aseMzinyathi azothola ithuba ngaleli yalanga ukuthi sikhombisa abantu ukuthi eMzinyathi kukhona ini uyabo sikhombisa abantu ukuthi njoba Art and Culture sebamemile umasipala ubamemile idistrict ibamemile ukuthi bezela ngoba kuzobe kungebona abantu baseMzinyathi kuphela bazobela kuzobe kungebona abantu baseDandi kuphela abantu kuzobe kusuka abantu kuzo zonke indawo so sekukuthina ukuthi sithengise ubuhle bendawo yethu sithengise ubumnandi bendawo yethu ukuze nofikile la athathe into ayibone la ahambe nayo ayifisa ukuthi ibe khona nangakuwo. See you there on the 18th of July at Dandi Endumeni. Thank you very much.